ngu-General Captain umphathi wabantu abasha bedayosisi yababa umongameli ubaba uNyoka. So namhlanje lolu suku la namhlanje usuku olukhulu kubantu abasha, usuku nje esingalibiza ngokuthi i-youth convention. So kakhulu sisuke sibuka amakhono wabantu abasha kule nkonzo, sibuka ukuthi abantu abasha bazwana kanjani. So sibuka nokuthi singabalekelela kanjani empilweni nje. Sikuyo siyayiphilela uNkulunkulu emuhle. Sithanda nje ukubonga kakhulu abazalwane abakwazi ukuthi bafike bezobungaza kanye nathi i-youth convention yalonyaka. Kuningi okwenzakalayo, khona abafowethu abazivakashele nje abazoperforma, abanye nje bafuna ukuthi babone ukuthi ebandleni laseZCC Zulu Congregational Church kuyaphila uNkulunkulu khona. Namhlanje ngilana eZandile sizokwenza i-convention Yabasha izolo kunezikhulumiso. Ukuthi sibonani bayokwenza esentsha feeling. Siyathanda kakhulu ukuba nani njalo uma esiyenza masinama functions.